Lokuyathi egameni lakho. Haleluya. Sesiyakhuluma. Nkosi ngiyacela ukuba ungibheke ukhayisele lebakithi asebangasekho emhlabeni bangivikele bavula ihlahla bavula umsebenzi bavula imali la kuhamba khona hambele bakithi cela uNkulunkulu nabadlozi abe kunye nami suku nemini abe kunye nami ekufisile kuphumelele bathakathi bangaphumeleli empilweni yabo Nkosi baba Jehova namandla uyakwazi ukuhlupheka kwabo uyakwazi ukusula kwabo ehlambuluka isithunywa ngiphumelele ibe lekhaya ibe lebodo phumelele ongekufisile abagulako bese bayaphila bhekela ikhala kithi umndeni kithi wonke wasekhaya komaki wasekhaya kithi zonke ihlobo zasekhaya yasifuna lebathulele bakhumbule emuva bashiye abazukulu bashiye azukulwane anginikhonzi nina sanalala kodwa ngiyethemba ukuthi niyaphila futhi niyasibola thina siphile emhlabeni la nikhona khona cela livule ihlahla isiphelelise konke esikwenzako kuphumelele esikolweni bantwana baphase emsebenzini imali ikhuphuke ibhizinisi engiyivulako iphumelele usuku lebili cela ukukhanya cela iphumelele inhliziyo embi ngiyayikhipha empilweni yami so namhlanje ngicela umendo umshado imoto ikhaya imazi umuntu kwazi ukuphela abantu isichitho ethuyela kimi singasebenzi empilweni yami konke obubi obushiwoyo ngami kungasebenzi asikho isikhali esilotiwe esawuphumelela ngiyacela nkosi jehova namandla ungesabeka lapho kone khona uthethelele lebakithi lapho sona khona sikubudela sekhaya sikubudela sekhaya bomama sithetheleleke konke sakwenda namhlanje zomela ikhala kithi zomela umndeni wasekhaya kithi zomela impilo yami konke abakushoko ngami wena nkosi uyazi wena nkosi uyazi lasavalwa khona enyangeni bathakathi bathandazi emagedleni kuphi nakuphi ngithi bakudabuke kusukela leso sibopho kaJehova namandla yolula isandla nabaphansi bayawuvula lasaboshwa khona bese siyaphumelela egameni lakho Jehova namandla ebunzimeni engiphila kubo njengamanje ngiyahlukunyezwa ngiyahletshwa angisebenzi umina uyangilahla umkami uyangilahla abangani bangijikela emsebentini bangibeka kabi endaweni yakithi abangifuni angisazi isono sami wena nkosi ucela ungilwele bantu ngapha nangapha bakhushela imali baphatha imali kodwa mina akwenteki lutho empilweni yami uma ngabe kuyimina oyisoni phambi kwakho Jehova namhlanje ngiyacela ukuba uthetheleke uma bengabakithi ngiyacela namhlanje bathethelelwe uNkulunkulu namandla Jehova namandla labaphansi abakuzwe ukukhala kwami ngale mpepho ephambi kwami ngiyazibika ngiyacela amathonga onke Masekhaya bomama asekhaya kithi abavule la kuvaleke khona bonke zonke zasekhaya ezikude kude kude nazo ngiyayibika so namhlanje ngiyaxosha amaphupho lamabi imoya emibi ekhaya lami abantu bami kule yami ngicela ukuthula ngicela impilo yami la ibhaleke khona ivuleke uma ngabe ngangibekela ukushada ngabikho zovala mangibekela ukulotsholwa ngabikho zovala baba ngangibethi ngingaba nemoto mangabikho zovala maba ngangibekela ukuthi kube nekhaya bangabikho zovala ngiyacela nkosi Jehova unamandla osakukhulumile. Umlomo uyadala. Ngiyathembela kuwe. Jehova namandla. uNkulunkulu aphakade egameni lakho Jehova namandla mkhulu esabeka egameni lakho Jesu Kristu. Ngongcwele Jehova namandla mkhulu esezulwini ngiyacela Nkosi njengamanje naba abazalwane baphambi kwami bakhanyise izibane zabo ngiyabacilisa phambi kwakho Jehova namandla uNkulunkulu osezulwini abasebenzisa umuthi isuasho ngamanzi intambo konke abasebenzisako makusebenze ezimpilweni zabo mabaphumelele batibone banemali batibone babantu kusasa uNkulunkulu wami ngicosha ini isichitho empilweni yabo bakhona abangakhona ukuphatha imali ivele imali iphele ezandleni kukhona abacabana njalo nabayeni babo kukhona abathenjiswa ukuthi bayoshada kugcine kungaphumelelanga kukhona ithiwa balotshiwe kugcine kungaphumelelanga leyo moya emibi leyo siyayivala egameni lakho Jehova namandla uNkulunkulu wasezulwini sicela ukuphila sicela impilo zephakade haleluya amen inkosi mayibusise.